Maswati lamahle yemukela luhlelo lolusha lwabosomahlanya. Malume. Number 1. Emfatini wemali. Umshana. Umphula nhliziyo. Hey wena. Sewaba linika nawe. Wabophe emaduku. Awubuke wonse kanjani ngaleni bekwaliwa. Mshana. Mshana, tshela mina. Mshana ungahlekisi ngale. Yini? Mshana. Ungahlekisi ngale ntfo thola. Ngakutshela. Bene la kufafabula inhliziyo nje sowuphukile. Hayi mshana. Mshana inhliziyo yami iyephuka kakhulu. Uyabona la utsenza lendzaba leyo mshana. Ngifa kufika tinyembeti mshana ukuthi angikhale nyalo. Khala. Wathatha inhliziyo yakho enyemantini mshana. Ufaka paraffin mshana. Wakhanyisa. Awume mshana nkosi yami ungayithinta indzaba le nje. Indzaba le nje ngiphatha kabi kakhulu enhlitweni yami. Kwentekani? Tshela mina. Ey mshana, hayi ngamane yemshana lalela. Uyabona lo ntombazana lo wadlala ngenhlitiyo yami kakhulu. Angithe uhamba ngayigqoke phela. Ngakutshela ngathi akayigqoke phela. Lalela ke mshana. Lo ntombazana lo bengimthanda ngayo yonke. Ngayo yonke. Uyofika uthando phela lufusetele. Mshana. Lukuvuse kunamathambo sosipoko nje nyalo awubheke nje. Mshana. Ngikuthanda mshana ukuthi ngimasipoko mina wefana. Mshana. Hayi, ngamane ngibethe tshela kunalokuba nje. Hayi ngeke.